Inkosi yakaMsinga phansi, inkosi yamaBhaca eMzimkhulu. Sibonge kakhulu ithuba esilitholayo, sibonge kakhulu ithuba esilitholayo namhlanje. Sibonge ubaba uNyazi lwezulu ukusivakashela eMzimkhulu, ebukhosini bakaMsinga phansi, nasesizweni sonke samaBhaca waseMzimkhulu. Esikwenza namhlanje bekuzogeza isihlalo sobukhosi kanye nesizwe sonke samaBhaca emakhosini akaZulu kaMsinga phansi, kanye nesizwe samaBhaca wonke ephelele. Okwenzakalayo ke, balaleli ekhaya, ebukhosini kuloku kwenzeka izinto ezimbi ezifana nezingozi nokulinyazwa kwamakhosi. Sizozama, sinxusa uNkulunkulu wamaNazaretha ukuthi asisize, asisikelele, asibusisele ubukhosi bakithi bamaBhaca bugezeke, kuvaleke umkhonto nomkhokha owenzakalayo ebukhosini kanye nasesizweni sonke samaBhaca. Ubukhosi bakithi bukhuluke, balaleli ekhaya, busuke kuNkosi uMadzikane, kube uSonyangwe, kwehle njalo kuyofika kuMsinga phansi, kwehle njalo kuyofika kuMabhovula. Ilokho nje sikwenzayo egameni lamaNazaretha. Sizozama kanye nesizwe sonke samaBhaca ukuthi sigezeke nesihlalo. Siyabonga, balaleli. Cela sibonge uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni wamaNazaretha, umusa nothando lwakhe nokuthola umusa baba nobaba isihlabelelo sikhulu nakho isihlabelelo, isihlabelo asesiqedile, sibuyisele kobaba. Sanibona, siyanibingelela ababukeli. UThamsanqa kwaMsingaphansi lona, somlomo kaNdabezitha uMsinga. Memeza isonto ezulwini, amabandla awasondeli ngoba abawemukelanga. Ngaphansi. Namhlanje siyajabula ukubona uNyazi lweZulu lusivakashele lapha kwikomkhulu lakwaMsingaphansi. Namhlanje kugezwa isive samaBhaca eMzimkhulu kwaMsingaphansi eDumakude. Siyabonga nokuthi umsebenzi ukhamba kahle. Nabantu baningi, siyababonga bonke abantu abathe baba negalelo namhlanje kulomsebenzi ukuthi uqhubekele phambili. Njengoba kugezwa isive njena, kugezwa nesihlalo sobukhosi bakwaMsingaphansi, ngoba kutholakala ukuthi sithanda uba nogadi, kuthi phindwe futhi kubhajadiswe nenkosi uMsingaphansi. Namhlanje bhajadiswa uNyazi. Siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abathe beta namhlanje, benta lolu suku lwayinjabulo kuthina. Sithi ke nalabo ke abaye bagalela kwakhona itinto abatikhuphako, bangadzinwa nangomso, ungathi ke inkosi ingabasikelela kwanze nalapho bethathe khona. Siyabonga. Angiwabingelele amaNazaretha asebuhleni umhlaba wonke ngelihle igama lenkosi yethu uNyazi lweZulu. Okhulumayo inkosi yakwaBhala khona kuleli zwe lasemaMpondweni, kodwa isizwe engiqhamuka kuso kuse Flagstaff kwaHeleni, isona sizwe engisiphethe leso. Lapha ke sikhona sikwelamaBhaca izwe kwaZulu. Siphelezela inkosi enkulu uNyazi lweZulu. Iceliwe isizwe samaBhaca ukuba izobusisa iliba lenkosi eyakhothama, inkosi uMsingaphansi, nokugezwa kwesihlalo sobukhosi, nokugezwa kwesizwe. Njengoba sikhona ke siphelezele uNkulunkulu wethu uNyazi lweZulu uzokwenza lo msebenzi wasezulwini. Ngithi ke angithathe lelithuba ngibongele kakhulu isizwe samaBhaca ngenhlanhla esizuzile ukuthi umsebenzi omkhulu kangaka sibone kufanele ukuthi wenziwe uNkulunkulu wamakhosi ubaba uNyazi lweZulu. Kuyisibusiso esikhulu leso. Siyabona futhi nezulu livumile, kuyasho ukuthi kuzothintwa amakhosi alele ukuthula. Ngiyawabongela kakhulu kamaBhaca kulomsebenzi omhle kangaka. Sibonge noNkulunkulu nje ukuthi azonyathela ezweni lakithi emaMpondweni. Sicela ke uNkulunkulu asiphe lesizwe ukubumbana nobunye nokuhloniphana nokuthobelana. Ngibonge kakhulu ke emaNazaretha nabantu bonke nje emhlabeni wonke kaNkulunkulu abalalele lokukhuluma. Siyabonga kakhulu, inkosi ayibusiseni kuzwile. Cha, esikuthunywe ubaba kuthiwa ubaba asingene. Umuntu uzokhangeza eze awuthanda ukuchela ebusweni ayichela ebusweni kodwa thelaphi esandleni. Cela ukuqala ngey'nduna kuqala. Asiqale ngaphi iy'nduna. Cela ukuthi-ke induna nenkosi aniguqele siyithe. Mhlambe kuqala. Mhlambe izandla nje kuqala induna zithi izandla kuqala. Mhlambe izandla kuqala induna. Mhlambe izandla induna. Waza nawo amanzi. Seshubile. Seshubile abuye eceleni. Namhlanje ngivula amabhadi namhlanje. Sudlala. Sudlala amabhadi. Sihambile. Wona dala. Yiwo la, yiwo la Amabutho amabutho mayikhona. Seshubile. Eseshubile. Uphume. Senishubene nonke angithi? Yebo baba. Ah. Sondelani bo baba. Lokhu athe uShembe asikwenzekini induna zenkosi ukuphila kwenu nokuphila kwemndeni yenu elele othulini lomhlaba kukuphila kwesizwe lokho athe uShembe kwenze asikwenzekini akukho ngaphezu kwakho noma ngathiwa niya emdlalweni. Iy'nduna zinike la manzi kube yona ntelezi yenu yokufika phambili nibe bahle. Amen. Namhlanje akuphele ukuthi kini nihlaselane. Kube khona enzoxabana naye. Namhlanje kuphoqa ukuthi lo kade eyisitha sakho uma uqhamuka kuyena uzokuthanda yena kuqala. Amen. Ugeze ubani? Unyazi ngamanzi alo. La manzi aphuma onyazini alibonga igama lenkosi. Anibona bokuqala nina. Siyabonga ukuthi lokhu sembatha kwenziwe kini akungene emnkantsheni yenu. Kungangeni egazini lenu. Kodwa kungenephi emnkantsheni ukuze kube njani kube ukuphila. Once kwangena emnkantsheni nizophila ngisho iy'ngane zenu yophila ngisho izizukulwane sey'ngane zenu ziyophila ngoba nigcine izwi likaShembe. Amen. Sicela ke sisihambane ukuthi kusale ukuthula kulelizwe. So omama kade ngikhala ngey'ngane ukuthi ziyanatha. Siyacela ukuthi iy'ngane zingabakhalisi abazali noma zinatha ke zihlise kancane. Sale nenkosi, inkosi inibusise.